Siyanibingelela nonke balaleli nababukeli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi leNkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthumele kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma my cell phone number noma my WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ukube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni izwi leNkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi leNkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo sibonge Baba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kukubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu inkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, yamukelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwezwi umoya engcwele ekhazimuliswa kule ndawo, yena ongumqali nomphelelisi webandla. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane egameni leNkosi uJesu Kristu. Amen. Egameni leNkosi uJesu Kristu. Umele amandla onke. Yena oyinkosi yokuphila, umusa nothando. Usinikile inkonzo yokubuyisana indodana yakhe uJesu Kristu. Lokho sithule kona ubufakazi ngayo impalo. Lokho sithule kona ubufakazi ngayo impalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Manje siyambonga uNkulunkulu ngokusenzela umusa ukuthi sikwazi ukuthi simi la. Kube khona ukuhlakanipha kwethu, ukwazi kwethu. Akusikona ukuqonda kwethu kepha kumusa wakhe asenzele wona. Ukuba sikwazi ukuthi sishumayele ivangeli egameni lakhe ngokusho kwembhalo noma isikhathi noma akusiso, kepha icebo lakhe lifezeke. Ukuba konke kubekwe isikhathi sakho, akekho wazi isikhathi ekuyisona
sinezifiso esinazo kepha sikwazi ukuthi sifinyelele lezo zifiso ngaphandle kokunikwa umusa nesikhathi uye umnini amandla onke ophethe ukuphila kwethu. Lokho simbonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abaliphathisa izwi, abaprofethi bakhe abaligcina izwi balenza, basilobela bashiya nobufakazi ukuze sazi indlela zikaNkulunkulu njengoba efuna uNkulunkulu ukuthi sihambe ngokuthembeka phambi kwakhe. So sicela lo moya wehlele kithi, umoya ukuthi sifunde ukuthembeka nokuthi futhi sifune ukulunga kwakhe ngezinhliziyo zethu zonke ukuze sizopheleliswa kuye, ukuba yena ufuna siphelele singasoleki. So sicela lo moya nomqondo kaKristu wehlele kithi, singazibusi sibuse umoya oyingcwele ezintweni zonke, sazi ukuthi yena uyena kuphela kumele simuzwe, simlalele, siyenze intando yakhe, singabi nakho ukungabaza. Kepha sazi ukuthi yena akahlulwa lutho. Ubufakazi bugcwele incwadi kusukela ko-Enoch, Abraham, o-Isaka namadodana ka-Isaka nabantwana baka-Israyeli abathwala ebasusa ekuhluphekeni ebaletha lapho khona bezohlala khona ngokunethezeka emhlabeni woju nobisi. Wabalonda, wabakhusela, wabalwela, wabahola baze bafika lapho kwakumele bafike khona. Wabanika ukudla, wabathwala waze wababeka emhlabeni abathembise wona ukuthi mabadle baphile emzini abangayakhanga nakwizivini abazange bazitshale, baphile impilo njengoba uNkulunkulu ebabele. Ngakho-ke uNkulunkulu uthembakele noma abantu bephuma endleleni, abaprofethi bakhe wathumela iziprofetho ezikhuluma ngokuza kwakhe emhlabeni ukuze ezokwazi ukuthi azosifundisa izindlela zakhe ngokuba siphambukile endleleni. Wathumela indodana yakhe uJesu Kristu, wafika ngayo emhlabeni. uNkulunkulu ungumshayeli, uJesu Kristu uyimoto. uNkulunkulu ungumshayeli, uJesu Kristu uyimoto. Yonke imoto ino-driver. uJesu Kristu uyiveseli. uNkulunkulu uyilokhu okwakungenile kwiveseli ukuze kusebenze imisebenzi yeveseli yalowo ongene kwiveseli. So uma ungena emotweni u-driver, imoto ihamba ngokuba ukhona oyidumisile, wayisusa yahamba, wayisa lapho khona efuna iye khona, wayidriver, uyayilawula ngamanye amazwi, ngesingisi bathi uyayicontrola imoto. So uJesu wayelawulwa umoya oyingcwele, inyama le uNkulunkulu ayikuyona wayicontrola. Mhlawumbe abantu aba-understand lezo zinto njengalezo mesithi uJesu Kristu uyimoto, uNkulunkulu ngumshayeli. Njengoba namanje empilweni yami uNkulunkulu ufuna abe umshayeli, mina ngibe imoto, kube uyena ozongilawula. Uma umuntu kuthiwa kulawula ukuphethe, ukwenzisa loyo nto leyo afuna uyenze, uyayenza. Yebo unginikile intando ukuba ngenze engikufisayo enhlizweni yami, kepha kakhulu ungiphe kwincwadi yaMshumayeli isahluko 11, ngifuna kusukela ku-verse 15 khona sofika la engifuna khona, njengoba ngikhuluma nje ukuthi sinikiwe intando ukuba siyenze, kepha kunento ekumele siyiqonde. Njengoba silawulwa, uqale wafuna ukusinika umthetho, wabanika umthetho uMose nabantu bakhe ngaleso sikhathi nabantwana baka-Israyeli. Wayesethi manje uzokuthumela umoya umduduzi, umoya oyingcwele ozohola abantu. Mshumayeli incwadi isahluko 11 verse 15 bright. Isahluko 11 nginikeke from verse 8 noma starting from verse 7. Incwadi uMshumayeli isahluko 11
Umshumayeli isahluko 11 verse 7. Ukukhanya kumnandi, yebo kuhle emehlweni ukubona ilanga. No, ukuphila kuhle. Sisakubona ukukhanya kusho ukuphila. Ukubona ilanga kusho ukuthi uyakubona ke usaphila usake enyameni. Inyama yakhe isadlangana nomphefumulo. Kusho ukuthi ukukhanya uJesu uyisibani efanele sibe khona empilweni yakho. Yebo, umuntu unikwe ukuphila. uNkulunkulu wadala umuntu waphefumulela kuyena umphefumulo wokuphila. Kepha kukhona isibani ekumele sibe khona. Lesi esinguKristu. uJesu Kristu uthi yena ukukhanya kwezwe, uyisibani sezwe. Uphinde futhi athi uJesu ke akekho othi unaye ebengahambi ekhanyeni. So bonke abantu abahamba ngezwi lakhe basekukhanyeni. Labo abahamba ngezinkanuko zabo basebumnyameni. Siyazi ukuthi indodana yobumnyama uSathane, and isizele abantwana bayo ngalomoya wayo uSathane. Umoya obufebe, amanga, uqamba amanga, umtshontsha, ukubulala, ukuphinga, ukuhlabela amadimoni, ukukhonza amadlozi, ubungoma, ukudakwa, ubufebe, yini ukutabane nobungqingili. So lezo zinto lezo zifakazela ukuthi uma uzenza uyindodana kaSathane. uSathane akanasabelo nokukhanya. So unokuphila wena okunikiwe, kepha kusamele uthole isibani esinguKristu esogcwalisa konke kufanele sibe yikho ezimpilweni zethu. Sidinga uKristu. uKristu siyamdinga for ukuthi sihlukane nokuzithwalela imithwalo yasenyameni eyimisebenzi yokukhathazeka, kepha singakwazi ukusolva izinkinga. Kunezinto esicabanga ngazo kepha ezingekho phambi kwethu. Zithatha ubukhona bethu zisilahle thina siphile ezweni. Lapho khona siphila ngemicabango sithi sikhona kepha sibe singekho. Uthi phambi komuntu ukhuluma nawe kepha wena ube ungekho phambi kwakhe ngokwemicabango. Kusho ukuthi ingqondo yakho ayikho. Umuntu akhuluma zaqeda kubuza umbuzo uthi awungizwanga. Ukuba khona into ehleze engqondweni yakho odlinza ngayo ekuphazamisayo ekutheni even noma kuthiwa kukhulunywa ngezinto zikaNkulunkulu ungezwa, ngokuba umqondo wakho kuthiwa uyantshontshwa, uyahlwithwa, untshontshiwe, ngokuba ukwazi ukuthi uzinikele ukuba uNkulunkulu ahlale kuwe, asebenze kuwe, kube uyena uNkulunkulu odlinza ngaye ngaphezulu kwezidingo zakho. Amen. Izidingo zakho zifezwa nguye. Ingakho ngithe yena uyena osinika isikhathi sikuyena. Bethe ukuphila okwakhe uyabulala, uyaphilisa, uyalimaza, uyelapha. Uyena onamandla okwenza lezo zinto. So uma ukuthi wena uzozikhathaza ngezinto ezingekho, uJesu uyakhuluma futhi ngalona. Ungakhathazeki ngezinto zakusasa ngokuba usuku lulodwa izinkinga zakhona zanele. So izinkinga zosuku zisanele ukuthi sibhekane nazo kunokuthi ngicabanga izinkinga zakusasa nangesonto elizayo, nangenyanga ezayo, nangonyaka ozayo. Angakofiki lapho kepha umqondo wami usungisekhona. Ngiyakhathazeka, ngiyalimala emoyeni, ngiyalimala eqondeni kwami, ngikho. Ngihambile, ngavakashela ikusasa, ngavakashela next week, ngavakashela next month, ngavakashela next year. Angikwazi nokuthi unjani. Iningi labantu baphila ngaphambi kwempilo abayiphilayo ngenxa yemicabango. Abanye baphila ngemumva ngenxa yemicabango. Bambalwa abantu abaphila ngaleso sikhathi, ababhekene nokuphila kwabo ngaleso sikhathi, abenza izinto ababhekene nazo ngaleso sikhathi. Uma uphila kuKristu uphila ngaleso sikhathi. uKristu ukuthatha kuse ngesikhathi sikaMoses, ngesikhathi sika-Adam, akukhombisa ukuthi ke wenzani kanjani, yini eqhatha abantu naye, yini aseyenzile yena ukulungisa abantu, yini abantu abayenzayo ukuqhubeka nokumthuka, yini ekumele uyenze wena ukuze ke sithi masicisha isibani sakho
la enyameni siphinde siqhubeke sikhanye kamoya Amen. ukuba izibane eziningi zizocisha zihambe endaweni yobumnyama njengoba uJesu ekhuluma futhi kwenye incwadi ethi ke abantwana onginike lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 9 kusukela kuverse 8 and 9. Incwadi uMathewu isahluko 9 verse 8. Kepha izixuku zakubona zethuka zamdumisa uNkulunkulu onike abantu amandla anjalo. Esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMatewu ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye ngilandele. Wasuka ke wamlandela. Kwathi ehlezi ekudleni endlini, bheka kwafika abaningi abathelisi nezoni behlala bedla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokho bathi kubafundi bakhe, yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na? Ekuzwa lokhu wathi, abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kepha hambani nifunde ukuba uthini ukuthi ngifuna isihawu, hayi umhlatshelo, ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo kepha izoni ukuba ziphenduke. Zele izoni, uzele kuzosindisa izoni ukuze ziphenduke. Qhubeka. Khona kwase kufika kuye abafundi bakaJohane bathi, yini ukuba thina nabaFarisi sizila ukudla, kepha abafundi bakho abazili ngani na? uJesu wathi kubo, abayeni bangalila yini umyeni enabo na? Kodwa kuza kufika izinsuku lapho umyeni. Ufunde bro. uJesu wathi kubo, abayeni bangalila yini umyeni enabo na? Kodwa kuza kufika izinsuku lapho umyeni ezakususwa kubo, yikhona ke bezakulila. Akakho obekela isiziba sendwangu engakashukeki engutsheni endala, ngokuba lokhu okubekelwa kuyo kuyakugebhula engubeni, kwande ukugebhuka. Yazi lento oyifundile bright angizwa nhlobo yonke nje phana. Verse 14. Ngithandi lento lena manje. Awukwazi ukuba ku verse 14 ungaloduza verse 9, verse 11. Anguzwa angazi. Verse 10. Lebo iBhayibheli wena nje uhlezi ulifunda sekuphele more than 2 years. Lento manje ngikhuluma phambi kwabantu. Ufuna ngabe lento soyixoxa njengenganekwane. Le ndaba yokubala amagama ngiyithandi and ayikho right. So awuzame ukuthi ngempela ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu akunike uqonda. Uma uzofunda bheka amagama lento le mesuyayiphimisela nokuthi uvela ukukhuluma amagama egcini manje ukhuluma into engayizwa. Mina ngimi la ngifuna ukubuzwa mina. So umuntu olalela ongaliphethe iBhayibheli uzothi uthini? Kwathi ehlezi ekudleni endlini, bheka kwafika abaningi abathelisi nezoni badla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokho bathi kubafundi bakhe, yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na? Verse 12. Ekuzwa lokho wathi, abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Verse 13. Kepha hambani nifunde ukuba kuthini ukuthi ngifuna isihawu, hayi umhlatshelo, ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo kepha izoni ukuba ziphenduke. Alright. So siqonda ukuthi uJesu uma eza la kuthina
uzele uzosibizela ukuthi sizothola umusa kuyena ngokuba besifile eziphambekweni zethu. So abantu abekade befile ngezenzo abathelisi nezoni bahlezi noJesu. And abantu babahlulela labantu laba ngokuthi kwenzeka kanjani yena uJesu ethi ulungile ahlale nabantu abangalungile ngokubabona ngokwenyama bazibona belungile. uJesu uzele ukuzosindisa abantu abafile. Uzethe isibali ukuze thina sithole umusa kuyena. Ukuze sithole ukuphila okuphakathi ngoba uJesu Kristu ngukuphila. So uma singamamukeli uJesu singahambi naye ngalomusa wenzile njengoba ethi uze kubantu abayizoni. Uma wena usibona ukuthi ulungile ungcono kunabanye abantu uyafana nabaFarisi. Kepha uma uzazi ukuthi uyisoni uyohlezi uvuma ukuthi uyisoni. Uyohlezi noJesu ukuthi uJesu akulungise. Njengoba nabantu ababeyizoni nabathelisi behlala noJesu wayedla nabo. noJesu uthi kwincwadi yesambulo sahloko 3 verse 20 and 21. Onqobayo ngiyakumnika ukuba ahlale nami esihlalweni sami sobukhosi. So manje usehlalile nabantu emhlabeni. Yezo lo. So lento ifakazelwa futhi ngalesikhathi uJesu esezobethelwa ngobusuku akhashelwa ngalo. Ngalesikhathi esukuma ethatha isinkwa esibusisa enika abafundi bakhe ethi umzimba wakhe mabadle lokhu kusivumelwano esisha. Bethatha inkomishi yabonga futhi ethi lokhu igazi lakhe mabaphuze lokhu ukuba igazi lakhe lisetshenziswa ukuthethelwa kwezono. Leso sitsha sinewayini. Mase khuluma athi lesi sitsha somvini ngeke ngisasiphuza kusukela manje nani sengiyosiphuza sesisisha nani. Sengiyosiphuza sesisisha nani embusweni kaNkulunkulu. So kusho ukuthi akwenzile emhlabeni ekwenza nabantu abamthandayo nabantu abayizoni nabantu abamfunayo nangale uzophinda aqhubeka ahlale nabo. Ingakho ngale kwincwadi yesambulo athi onqobayo okusho ukuthi okwazi ukuhlala ebungcweleni kuze kufike isikhathi sokuthi adlule kulomhlaba ahambe aye paradise. Mzukwane sevuswa nabafileyo. Mzukwane sekhazimuliswa esehanjiswa ezulwini njengoba uJesu ethi yena ke uyohlala naye esihlalweni sakhe sobukhosi. Uyohlala naye esihlalweni sakhe sobukhosi besenzana naye futhi Njengalokho nami nganqoba ngahlala noBaba esihlalweni sakhe sobukhosi. Onezindlebe makezwe lokhu akushoyo umoya emabandleni. Qhubeka. Sekuphelile. Okay. So Verse 19. Verse 19. Bonke engibathandayo Through verse 20. bheka ngimi ngasemnyango. Ngimi ngasemnyango. Nginqongqotha. Ngiyanokha. Uma umuntu ezwa izwi lami. Uma umuntu ezwa izwi lika Jesu Kristu. Avule umnyango. Uma umuntu ezwa izwi lika Jesu Kristu. Avule emnyango. So we understand ukuthi uJesu ngendlela asibiza ngayo ufuna sizwe izwi lakhe. AbaFarisi babengalizwa izwi lika Jesu. Ingakho athi lapha kwincwadi yeJohane sahloko 8 verse 43 or verse 42. Ngifuna uunderstand iBhayibheli. uJesu ngiyabuka iBhayibheli ngiyalikhuluma lizikhulume lona. Ukuba ngifuna ukuzwa amazwi kaJesu. NgabaFarisi abantu abayakholwa kepha uthi yini inkinga yenu? Kwenziwa yini ngingawezwa amazwi aphuma emlomeni wami? Incwadi uJohane sahloko 8 verse 42. Wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu benguyihlo, beniya kungithanda mina, ngokuba ngafika ngivela kuNkulunkulu. Ngivela kuNkulunkulu. Ngokuba angizizelanga ngokwami, kepha yena ungithumile. Yini ukuba ningangizwisisi? Ningayizwisisi inkulumo yami na? Nayindaba lekhona. Indaba inongezo. Abantu abezaJesu abantu abezwayo. Buka phinde iBhayibheli iphinde likhuluma futhi kwincwadi yaJohane sahloko 10. Uthi yini ningayizwa? Uthi lapha kwincwadi yesambulo ke bheka ngiyanqonqoza. Bheka ngimi ngasemnyango nginqonqotha. Yes. Uma umuntu ezwa izwi lami. Manje inkinga abaFarisi le abezwa.
inkinga abantu abangezwa uyabasho uJesu nina ngabakayihle usathane. Ningabakayihle usathane. Ngokuba nigcwele izinkanuko zikaSathane nemisebenzi kaSathane. Uthi kepha izimvu zami ziyalizwa izwi lami bese ziyangilandela. Sindabi nezwi. So abaFarisi abahlanu noJesu bafuna ukumkhubekisa ukuze asoleke into abayilwelayo ngoba gcwele umoya kaSathane. Abantu abezwa uJesu bazwa izwi lakhe basondelekela bazonamathela kuyena theqa ngoba yinibezwa izwi lakhe. Mina ngingumalusi omuhle. Uthi yena ungumalusi omuhle. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Izimvu zikaNkulunkulu zizwa izwi lakhe. Yabona kutshele mangase uthi uzwa mina ukudlala isikhathi sakho. Bathi mengikhuluma ngimla ngikwambulela imbhalo fanele uzwe ubani uJesu ekhuluma. Ukuthi bonke abantu abamzwayo bezwa izwi lakhe balandele izwi lakhe. Noma kabathiwa ngisekho emhlabeni uzobe usamlandela uJesu ngokubizwela kuyena obezelwe kumina. Amen. Yebo bonke abahamba njengabaFarisi nabaSadusi babhizi babambelele ezintweni zenyama abezwa izwi. uJesu ufuna abantu abazohlala naye baze banqobe ukufa. Njengoba naye waqoba ukufa. Ingakho kuyona futhi lencwadi le kwincwadi kaJohane isahluko 11 verse 23 uyakutshela ukuthi wonke umuntu ofekholwa kuye lo muntu efephilela yena. Glory to God. Hallelujah. Yes, Lord. Ngeke uphinda afe. Noma ngabe uthi ufile manje lemhlabeni uyafa inyama ishwa lo mphefumulo. Umphefumulo uyaphuma enyameni. Uthi uJesu wena uza kuphila okuphakade ngokuba unesibali. Yes, Lord. Incwadi ngokuka Johane isahluko 11 verse 25. Isibani wathi kuye sokholwayo asiqishi. Isibani salobo obambelele ezwini likaJesu Kristu asiqishi. Yes, Lord. Jesus. Umuntu ozomazi kaJesu wagcina wenze isibani sakhe asiqishi. Amen. Yes, Lord. Simele ukuthi uma silizwa izwi lakhe silenze. Yes, Lord. Singalizwa izwi lakhe sikholwe ngemlomo kephihlisiso sethu singavumi. Yes, Lord. Jesus. Wonke umuntu uJesu athi ke uhlezi naye obambelele kuJesu obekezelayo kuze kube segcineni uyakusindiswa. Ingakho ethi ke babusisiwe abalambele nabamele ukulunga ukuba bona bayodla ifa likaNkulunkulu. Hallelujah. Labo abanye besithini lapha kwincwadi yaMateyu isahluko 5 verse 6 laba ethi ke bayophila okuphakathi umhlaba wabo. Babusisiwe abalambele bomela ukulunga ngokuba bayakusuthiswa. Yes. Babusisiwe abanesihawu Babusisiwe abanomusa ngokuba bayakuhawukelwa. ngoba bayokuhawukelwa nabo. Verse 8. Babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo Yes. ngokuba bayakumbona uNkulunkulu. Verse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana Niku bakaNkulunkulu. verse 5. Babusisiwe abamnene ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. Nayo ke le ndawo engiyifunayo. Babusisiwe abamnene futhi abathobekile. Futhi abafana naye. Amen. Amen. Abafana naye. Yes, Lord. Ingakho mekubiza kwincwadi yakhona uMateyu isahluko 11 verse 28. Uthi wozani kimi nina nonke enikhathileyo nenisindwayo. Ngiza kuniphumuza. Thathani ijoka lami ngokuba lona lilula. Ezo lonto leyo. Bese athini emva kwalokho? Zanini kimi nina Emva nonke kwalokho bright uthini emva kwalokho? beklani ijoka Bekani ijoka lami phezulu. nifunde kimi Nifunde kimi. ngokuba ngimnene. Ngokunjani? Ngimnene. Ezo nto engifunayo. Ngithobile. Ngilalela bright. Ngimnene. Umnene yena. Amen. Ufuna nathi sibe mnene njengaye. Ingakho athi ke masibe bukhali sihlakaniphe njengazi izinyoka bese sithobeke sibe mnene njengamajuba. Amen. uJesu umuntu ozothile. Yes, Lord. Umuntu onothando, umuntu obekezelayo. Umuntu ofuna ukuthethelela. Ingakho sifundisa sonke ukuthi masifunde ukuthethelela. Ukuze nathi sithethelelwe. Uze kuthina uzosilethela umusa ukuthi ke sikwazi ukuthethelelwa into ebengekwazi ukuthi yenzeke ngaphambilini. Ukuba abantu bekumele bagxotshwe ngamanje bashiswe balengiswe emthini.
Kepha namhlanje siyathethelela uma uvuma izono zakho ngaphandle kokuhlatshwa kwesilwane noma wenza umsebenzi othize ukuthi nje uvuma iphambeko zakho ngegazi likaJesu ngomusa wakhe nothando lwakhe neqiniso lakhe nokuphila kwakhe nesibani sakhe wena uthola intethelelo uthola ukuphila. So sibizelwe kuyena ukuba thina sizothola ukunethezeka nokuphumula kule misebenzi le njengoba ethi-ke lapha kwincwadi yakhe futhi uMateyu sahluko 11 verse 28 uthini? Bekani ijoka lami phezu kwenu. Ijoka lami phezu kwenu. Nifunde kimi. Bese sifunde kuyena. Ngoba we understand ukuthi abathelisi bentela nezigebengu zihleli lapha noJesu zizofuna intethelelo. Zizothola umusa. Ngokuba uhleli nabo nje abantu laba abafuna ukuthethelelo. Abantu laba ingake ethi hambani lofunda emthethweni. Ukuthi kusho ukuthini ukuthi angiyifuni imhlatshelo. So le mhlatshelo abahamba ngayo abaFarisi abaSadusi befuna ukugcinisa abantu imithetho uthi akanandaba nalo nto le. Ngoba uyikhulume nekwaprofeti ukuthi imhlatshelo lemnikelo ayinamsebenzi. Ufuna inhliziyo ebhlungu ephukile eyomile efuna ukulungiswa. Yena ufuna izinhliziyo ezilimeleyo. Ngokuba isono siyamlimaza umuntu womphefumulweni wakhe. So uma isono sikulimaza uJesu Kristu uthena uzakwelapha. So uma kwelapha wena funeka uyeke ukuhamba lendlela ezokulimaza uze kuyena ezokupholisa. Awukwazi ukuthi ngapha uyapholiswa kepha ubhizi uhamba indlela ezokulimaza. Umosha isikhathi sakho. So ngicwaza ukuthi ke uma sithi sifuna intethelelo kepha siqhubeka sisona awukho ukulapheka. Angeke uzulapheke. So uma ufuna ukulapheka vuma ukuthi ulashwe phela. Hlala udokotela uJesu Kristu akulaphe. Bese kulaphile bese ukuhlale naye bese ube nokuthula naye. Nifunde kimi. Bese usuzofunda ukulashwa yabo lento le. Mokuthiwa kushunywa ivangeli. Bese kuthiwa ke vuma izono zakho uphenduke. Wena uyavuma ukuthi ulimele wena. Uzakubani uzakuJesu udokotela azokulapha. So udokotela uzokulapha bese uhlale naye afundise indlela zokuba right ukuthi ungezohamba indlela ezokulimaza nayi indlela ekumele uyiphile. Ngokuba mawaqondi wena uzofuna ukuza kuJesu bese uright bese uphinde la khona olimele khona. Ube worse. Ingakho athi ke uma umuntu kade nemimoya wakhishwa lo moya hamba uzulazule. Ngenxa kulo muntu lo azange asaqhubeka wahlala le khona kumele alungiswe khona pheleliswe. Wazihlalela nje kenhle. Khona abantu abezwe izwi bavuma izono zabo bese aphinde ohlala ekhaya angaphinda alivule iBhayibheli angaphinda akhuleke. Nalesikhathi ehlezi lo moya hamba uyazula uthola ifuna indawo ungayitholi. Ha ubuye ubheka ukuthi hayibo lapha ngafika lapha yana. Ngahamba nje kabi ufune ngiphinde ngiyobheka ukuthi ngabe kumele befike lapha kungakliniwe noma kukliniwe ngekho lutho phakathi ngingafakwe lutho phakathi. Fika buya ahamba ulanda eminye imimoya. Abuye bekuthi ubuyisifebe usuzodayisa ngomzimba. Usuzobhema ugwayi, usuzobudaka utshwala, usuzoqamba amanga, usuzofeba ngezinga eliphakeme. Ngenxa ukuthi ke wena awuzange uze uhlale kulowo okhiphile umoya ongasile. No uzange uvumele ukuthi abuse empilweni yakho. So sibizelwe ukuthi sizwe izwi. Awuphinde unginike lapha kule ncwadi yaJohane sahluko 11 verse 24 mengaphosisi. uMatha wathi kuye, ngiyazi ukuthi uyakuvuka ekuvukeni ngosuku lokugcina. uJesu wathi kuye, mina ngingukuvuka nokuphila. uJesu Kristu ngokuvuka nokuphila. Okholwa yimi, okholwa nguye, noma efa noma ngabe wophila. kuthiwa unjani. Okholwa yimi noma efa wophila. Mawukholwa izwi likaJesu noma ngabe kuthiwa uyafa manje inyama ihlwa nomphefumulo kepha uthi uyakuphila. You understand ukuthi isibani sakhe asicishe. Ubonakala kanjani? Kunencwadi lapha ya. Ngifuna ukukhombisa uNkulunkulu wabaphilayo kanjani. Kunencwadi zu2 in fact. Incwadi yaMateyu sahluko 22 kusukela ku verse 19.
bese phinde kube incwadi yaMateyu isahluko 17 kusukela kuverse 1. Kepha ngifuna ukukuvezela ukuthi kusho uJesu ngomlomo wakhe utshela uNkulunkulu wabaphilayo. Nginike incwadi yaMateyu isahluko 22 verse 19. Ngitshengiseni imali yokuthenga. Bamtshengisa udenaru. Wayesethi kubo, ngokabani lo mfanekiso nalombhalo na? Bathi Ungibhekele lapha kwincwadi usahluko 21 21:19 mengaphosisi. incwadi ngokukaMateyu isahluko 21 verse 18. Kepha ekuseni wayesebuyela emzini walamba, wabona umkhiwane owodwa ngasendleleni. Weza kuwo, akafumananga lutho kuwo, amaqabunga wodwa. Wayesethi kuwo, akungabe kusavela sithelo kuwo naphakade. Umkhiwane wabuna khona lapho. Verse 20. Bekubona lokho abafundi abaningi bathi, umkhiwane ubune kanjani masinyane? No, akuyona le ncwadi. Sahluko 22 awuthola. Yazi incwadi engikhuluma ngayo, right? Bombe kancane ngibhekele. 28 ukwenza intando kaNkulunkulu. Ngizojitholela mina manje. Verse 21 verse 31. Ufuna mina le khona ukhuluma ngelontuzana. Khuluma mina isikhathi ekhuluma ngabantu amadodana lawa amadoda awu7. Ngibheka uChapter 22 verse 23. Ngalolo suku kwafika kuye abaSadusi abathi akukho ukuvuka kwabafileyo. Bambuza bathi, mfundisi, uMose wathi uma umuntu efa engenabantwana, umfowabo kamngene umkakhe amvusele umfowabo inzalo. Kwakukhona ke ithi izalelani
Izelamani bright. Izelamani eziyisikhombisa. Okuqala waganwa, wafa. Engenanzalo, washiya umkakhe kumfowabo. Kanjalo nowesibili nowesithathu kwaze kwaba kowesikhombisa. Emva kwabo bonke wafa umfazi. Pho ekuvukeni kwabafileyo uyakuba ngumkabani. Kwaba yisikhombisa, lokhu bonke babe naye na. Kepha uJesu waphendula wathi kubo, nidukile ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu, ngokuba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa, abendiswa, kodwa banjengezingilosi ezulwini. Kepha maqondana nokuvuka kwabafileyo, anifundanga yini okwakhulunywa kini nguNkulunkulu ethi, mina nginguNkulunkulu kaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka, noNkulunkulu kaJakobe na? Akasiyo uNkulunkulu wabafileyo, kodwa owabaphilayo. Akasiyena uNkulunkulu wabaphilayo. Okusho ukuthi Abraham, Isaka noJakobe bayaphila. Ngokuba uNkulunkulu uthi uNkulunkulu wabo abamkhonzayo, abahlalayo kuye. Kuyabonakala ke nasentabeni uJesu ethatha abafundi uJohane, uJakobe noPeter noma uPetro, sebonakala ngesimo senkazimulo, ukubonakala noMoses noma noMose, aphinde abonakale kukhona labo noEliya, futhi ke uNkulunkulu wabo labo abakholwa kuye baphilayo. Ekuthi bese kubonakala futhi emva kokuvuka kukaJesu, kuphinde kubonakale futhi uJesu emva kwakhe kwavuka abaningi abangcwele, mzalwane, abangcwele abavuka. Akukona ukuya esontweni kuphela okwenza ube ngcwele, but ukulazi izwi. Uthi abantu abakholwa yimina isibani saba sicishe. So manje uma sithi sihamba noJesu, kumele simazi ngezwi lakhe. Izwi lakhe libalulekile ngaphezulu kwakho konke. Mawubheka kusukela kwincwadi yeGenesis, uNkulunkulu eqala ukwakha umhlaba azowufake nakho konke okukhona phakathi, bese athi ngakho umuntu ngomfanekiso wami. Bese makhile umuntu ngomfanekiso wakhe, bese ambeka engadini ukuthi akayilime phela, ayinakekele. Bese athi kuwe wakuhle ukuthi umuntu wesilisa abe yedwa, ngizomakhela umsizi. Bese efikile umsizi afike naye aphile naye. Bese kuthi ke ngelunye usuku ufike umoya omubi kuyena. Umoya omubi lo sihlaselayo njalo bese isodwa lo ufika uzosihlebela izinto ezingasile, nezinto eziphambene necebo likaNkulunkulu. Umoya kaSathane, umoya wenyoka, umhlebi uzokuhlebela izinto ezingcono. Njengoba naye uEva ke wahletshelwa uSathane ukuthi enze into ephambene nomyalelo kaNkulunkulu. Mawukuthi uyakwazi lokho ngeBhayibheli ukuthi umuntu wona indlela yokubuyela uNkulunkulu beyilokhu ifunwa ingatholakali. Ngokuba akekho umuntu obengayihamba leyo ndlela ayiphelele. uJesu kuphela okwazi ukuyihamba leyo ndlela. So mawubheka ngokweBhayibheli ke ngifuna ukukhombisa mina. Yabona amavesi anokhothayo ukuthi uNkulunkulu uyoba nani, ngikutshela ukuthi ngeke ngikushiye, ngeke ngikulahle, ngoba naku mhlambe wena ukhuluma ngezindaba zokuhlupheka kwakhe emalini noma ngengcebo, umosha isikhathi sakho. Umosha isikhathi sakho mothatha lo mavesi ukhuluma ngabanye abantu. uNkulunkulu ukhuluma ngabantu abaphumile endleleni ukuthi uma ubuye uze kumina uzohamba nami ngale ndlela engifuna ngayo uzophelela. Kusukela ngalesikhathi uAdam noEva bona, uCain noAbel, ukubuka uNkulunkulu ukufika uAdam noEva, bona baphula umyalelo kaNkulunkulu. Nangu uCain naye inhliziyo yakhe yaguqubala adinwe ngenxa ukuthi umfowabo umnikelo wakhe wamukelekile, uNkulunkulu wakhe wangahlonishwa. uNkulunkulu uthi yini ekukubalisayo? Ubuso bakho buwiswa yini? Uthi uma ungabhekile isono siyangqongqoza eminyaka. Kepha khona kunjalo uyaqhubeka on uCain. Athi uNkulunkulu ngizakwenza wena umhambuma ngenxa igazi lamfana ulichithile. Athi ngizokubeka uphawu ngenxa ukuthi uyakhala uthi umthwalo onginike wona ungaphezulu kwamandla ami. Uthi ngiyokubeka uphawu obulala wena nawe uyophindiselela kwa7. Wengafuna bulawe.
kepha wabulawa ngenxa yesono esesifikile emhlabeni. Kusukela ngaleso sikhathi kuze kube namhlanje njengoba usabulala abantu nje, njengoba usazonda, njengoba unomona abanye abantu bebenza kahle, usanomoya kaKhayini. Njengoba sithi siyakholwa siphinde siphule umyalelo kaNkulunkulu besikhethiwe njengayo Adamu kwathiwa silandele umyalelo sawuphula. So uNkulunkulu usazama ukulungisa abantu. Lezi ncwadi zeprofession ezithathayo nithi nina ke awuthatha ezisibonelo nje ngale ncwadi le eJeremiah sahluko 29. Jeremiah 29. Ngifuna nje ukwenza isibonelo ngaye ngoba abantu bathi bengakholwa yizwi kepha babe namavesi abawathandayo. Umthandazo uJehova ungumalusi wami. Awusho lutho kuwena uma ngempela ungaluswa yizwi lakhe. Uma ungayiphila impilo okungcwele ungawushala umthandazo uzukhiphele ngalwazi ngekhanda ucule wonke ngisho ungalicula iBhayibheli lonke. Kepha izwi kaNkulunkulu uma ungalenzi awunamsebenzi. Uthi akubona abantu abalizwayo izwi labo akubalenzayo. So ukulikhuluma ngomlomo kepha singalenzi kunamsebenzi. Ongiphi incwadi eJeremiah sahluko 29 ongiphe from verse 11. Ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani. Manje ke bathatha le verse le. Yabona verse balithatha. Ngiyazi ngicabanga. Kusho ubona ukuthi nje uNkulunkulu mina ufuna ngibe nemali. Abantu banomona bafuna ingcebe. Kepha uNkulunkulu uyazela ucabangani ngami. Yabona abafundisi bamanga ke lo Jezebel abamala ku-pulpit bakhuluma lezi zinto lezi. Beshumayela ngazi uba nomoya kanti bona bakhuluma izinto zenyama. uNkulunkulu uyazi ngicabanga kubekele yona. Ungakhathazeki abantu abakuzondayo bakhuluma bathina umakhelwane bakho. Ayikho iBhayibheli evuna leyo nto. Akhona yodwa incwadi evuna leyo nto. Indaba nishungeyezwa abantu abanganawo umoya ingcwele kepha nina nibona nomoya ingcwele ngoba abantu bashumela ngezinto ezikeBhayibhelini kepha baziphambanisa ngoba nani niphambene nifana nabo. Uma uphangelele ingqondo lezinto zeBhayibhelini lizophambana ngekutshela mina. Abantu abaningi bayakholwa kepha abahambi njengokwesambulo. Awuphindi bafunde le verse right. Ngokuba ngiyazi imicabango enginayo ngani. Usho uJehova. So kuzosho umuntu ogqoke ibhlukwe wesifazane. Ujesu uthi buye emabhlukweni. Phuma emabhlukweni. Kuzosho umuntu wesifazane ofake amasingili openda izindima openda umlomo openda ubuso ofaka amacici. Uzothi uNkulunkulu uthi ayazi uthini? Ngokuba ngiyazi imicabango engiyicabanga ngani. Usho uJehova. Imicabango yokuthula kungenge yokubi. Ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. So izinto lezo ongasithatha vele usebenzise for motivation. But mekuzwe emngcweleni ekhuluma ngokuthula ufuna ukuphila impilo emngcwele. Yes Lord. But kuzosho umuntu ophethe ibhodlela kabhiya. Kuzosho isifebe, kuzosho isidakwa. Kuzosho umuntu ophema ugwayi, kuzosho umbulali. Kuzosho umqambi manga asebenzise le voice engasho uNkulunkulu naye noma uNkulunkulu yami uyifavorite yakhe yena. Kepha akafuni ukuvuma izono zakhe. Nalethi ke uNkulunkulu ungumalusi wami khona lethi ke ithini akukho sikhali esibekelwe mina siyakuphumelela. You understand ukuthi abantu abashumayelayo bakutshela lezo zinto ukuthi ke noma ngabe abantu bakufiselana noma ngabe kuthiwa bakuvembezela ini uzophumelela ngoba asikho sikhali esibekele wena esingaphumelela. Ngokhethiweyo kaNkulunkulu umgcotshwa kaNkulunkulu lalela ukwazi uvelisa izolo verse noma kanjani. Ngithe mina uJesu uyimoto uNkulunkulu udriver. Udriver imoto yakho ithatha iseleya ngakhona wena uphambene udriver ufuna ukungena kuwena wena uyaphika wena uthatha unginikela kwincwadi yaJohane sahluko 8 verse 44. Wena ufuna ukuhamba ngalomnyango lo wena. Awufuna ukudriver uNkulunkulu, awufuna uJesu azokudriver, awufuna ukuba imoto mina ngifuna ukuba imoto kaJesu. Ngiyakufuna ngayo yonke inhliziyo yami nangempilo yami nangomoya wami. Yini ukuba ningayizwisisi inkulumo yami na? Animuzwa umoya engcwele efuna ungena ezoshayela imoto nguwe. No ngokuba
aninakuzwa izwi lami ngokuba izwi likaNkulunkulu anilizwa nilizwa njengabaprofeti bamanga benitshela lezi abantshela zona benithembisa ukwangala kwebona bayizigqila zesono. nina ningabakayihlo uSathane So mongoshayelwa uJesu uma uJesu engayena udriver wakho wena udriver wakho uSathane. nithanda ukwenza izinkanuko zikayihlo Ingakho ubhema ugwayi, ingakho uqamba amanga, ingakho ubulala, ingakho untshontsha, ingakho ufeba, ingakho ubulala, ingakho uphinga. yena wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni Eyini futhi? wayengumbulali wabantu kwasekuqaleni akemi Eqinisweni. ngokuba iqiniso lingekho Ngokuba kuye iqiniso alikho kuyena. nxa ekhuluma amanga Uma ekhuluma amanga, ukhuluma okungokwakhe so thina mesishumela kanje thina sibonye abantu engathi abaphelile emakhaya. Ngoba vele kushiwo kwincwadi incwadi yaseqala yaseKorinte. Sahluko 3. Incwadi uqala waseKorinte sahluko 3 bengaphosisi. Kusukela kuverse ba uverse ba. Awuqale kusahluko 1. Ngifuna le verse delithi ke ngokuba ukushunyelwa kwevangeli kuwula kulabo ababhubhayo. Kepha kungunsindiso ukuthi abantu esambulelwe. You understand? incwadi yokuqala kwabaseKorinti isahluko sesithathu ivesi lokuqala kepha ke bazalwane bengingena ukukhuluma kini Ngithe buye kusahluko 1 right akazi uma ngizwa ngathi. Sahluko 1. No, verse 19. Starting from verse 18. ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Izwi leli elisishumelayo njengoba usibona nje ngikutyala kithi mina uma sishumela izinto ezithandwa abantu ezweni ngabe sinama followers ngabe nje ngifavorite yabo bonke abantu ngabe ngiyintandokazi kubantu abaningi bathi angihambi ngalowo ndlela leyo angihambi ngalowo line lowo mina angihambi kulowo jantshi nalowo umkhondo lowo ngihamba indlela ehlukile indlela ephakeme ngihamba indlela ephakeme ngiyelalela ungibhekisise ngihamba indlela ephakeme angichomi ngiyakutshela ingakho ningangithandi nina nithanda abafundisi abazontshela izinto enizifunayo ngihamba indlela ephakeme ngokuba wathini kwincwadi kaIsaya 35 verse 8 ngihamba indlela ehlukile bonke abashayelwa uSathane bazenzela umathanda bangena baphuma emasontweni bagqoka iqhebhezana bagqoka amabhuluku bafaka inano zokufakela bazibize ngamakholo bapenda izinzipho bafaka ama-ring bafaka amazinyo acobezelayo bafaka imigexo bahloba ngongaphandle abafana bajephisa amabhulukwe bafaka amabhulukwe tight bagweba imizimba bagunda izitayela bapenda izinwele badrive uSathane bonke labo baphila emkhiphithweni uphumile emshadweni wayophinga uyathakatha wenza imgilingwane nemlingo uprofetha abantu ngamanga profetha abantu ngamanzi nakeziwasho bakhonza oshembe bahamba ama-ZCC bangena emaromini bayaphuma badrive uSathane udriver wenu Lord Jesus. nihamba ngemizwa Amen. Amen. anihambi ngokomoya nabakwenyama ninabakwenyama Amen. ngihambi leyo ndlela ingakho singalifumana ingakho singenabo abantu abaningi abasilandelayo Yes, Lord. sihamba indlela ehlukile Amen. itheni incwadi incwadi uIsaya esahluko 35 verse 8 kuya kuba khona umendo kuyakuba khona indlela nendlela eyakuthiwa lena indlela indlela yobungcwele. Amen. hayi iBhayibheli lelo ngifundele ngesingisi ngifundele ngesingisi ufuna ungifundele ngesingisi khona ngizophinde ngiyichaze ngesizulu bese uyaqhathanisela ukuthi yayisho lento ngesizulu nangesingisi ngoba phela ngifuna ukuyiqhathanisa ayisho lento engiyifunayo mnike le ncwadi le ngifundele incwadi uIsaya esahluko 35 verse 8 ngithi mina ngihamba ngendlela ephakemayo and a way shall be there kuyakuba khona indlela and a way and it shall be called the way of holiness le ndlela leyo yabizwa ngokuthiwa indlela yobungcwele
The unclean shall not pass over it, but it shall be for those, the wayfaring men. Ilabo wayfaring men, not fearing. Wayfaring men. Yalabo abayizihambe abafuna insindiso. Bazaziyo ukuthi abaziyo uzohlala emhlabeni. The fools Noma beyiziwula. shall not err therein. Ngeke baze baphambuke kuleyo ndlela. No lions shall be there. Ngoba amabhubesi izinceku nemoya kaSathane ngeke izibe khona lapho. No lion shall be there. Amabhubesi ngeke azangene. No any ravenous beast Noma shall go ngabe up yini thereon. embi phambi kwaNkulunkulu ezama ukuzolimaza noma ngabe impisi noma ngabe ibhubesi noma ngabe ingwe noma ngabe ingonyama ngeke kuze It kungene. shall not be found there. Ngeke kutholakala ukuthi wonke umuntu owenza isenzo esingalungile ngeke azangene. But the Kuleyo redeemed ndlela kuyongena labo abasindisiweyo. shall walk there. Ezolonto le. Lento ngifunayo. Indlela le esinikiwe eyokungcwele. Sibizelwe kuyona ukuba le ndlela sizoyiphila. Ingakho ngithi angihambi ngale ndlela ohamba ngayo. Akuye kwakhona lapho ingonyama nesilwane esihahayo ayikuphendukela khona. Lokho akuyi kufunywana khona. So bonke ongalungile ngeke kufunywane kule ndlela le. Le ndlela le eyabakhethiweyo abafuna insindiso. Ingakho le ncwadi eseKorinte ngifunda manje isahluko 1 verse 18. Iyachazela ukuthi ngokuba levangeli lokukholwa nensindiso liwubula kulabo ababhubhayo. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla Kepha kuthina kaNkulunkulu. esisendiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ngokuba kulotshiwe ukuthi Kubhalwe phansi kuthiwa ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo. lokuhlakanipha esihlakaniphayo lenyameni sizibona ukuthi siright ngesikhathi sisaqhutshwa uSathane esidriver esishayela lesifuna ukuyakhona etshwaleni emashibhini ebumnandini emabheshini emaclubini esportini emaphathini konke lapho esifuna ukuyakhona siyangcebeleka. Nokuqonda kwabaqondileyo. Ukhipha konke ukuhlakanipha kwasenyameni akwenze kube ubuwula ngoba kuyena kunamsebenzi. Ngikwenze ize. Akwenze kube into engenamsebenzi, iyize into engenamsebenzi. Siphi isazi na? Baphi bonke osazi izazi zalesikhathi lesi? Bonke abantu ama-motivational speaker lapha ku-internet. Abanamsebenzi uNkulunkulu abanikhuthaza ngento ezumsangayo. Uyacabanga into ethi yazi uma une-cherry ungatsheli ukuthi cherry yakho ngoba khona bayibhekile. Akho umuntu ongasindisiwe ungakhuluma lezo zinto. Ngoba ukutshela mina ukuthi indaba ye-cherry awuna-cherry wena. Awukwazi ukujona wena usindisiwe. Ngena emshadweni. Muhle ungena emshadweni hlala ungathinti lutho. Kepha iBhayibheli lithi ukuze-ke ungaze ungena esonweni thatha unkosikazi wakho ukuze ugweme inkanuko. Manje wona intombi eziwu-2 eziwu-3 wena wanamakheri wena. Wayisoka uyisoka lani lamanyala uyisoka lamanyala. Anike incwadi ezenzo. Hayi ngize ngifuna ukukhuluma into eziningi. Bonke abantu abahamba indlela ephambili abafuna ukuhamba le ndlela yeBhayibheli bazozwa iBhayibheli. Abantu abafuna izwi bazozwa izwi. Akekho umuntu ozothi ufuna mina. Uma ufuna mina ngikufaka la eBhayibhelini. Singena ezweni. Siyabhukuda kulona izwi. Glory to God. Singena kulona sibhukuda. Glorified Lord Jesus. Simi ngezwi, sime ezweni, sikhuluma izwi, sihamba ngezwi, siphila ngezwi. Thela uPetro. Phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yilowo nalowo fanele abhabhathiswe. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yes. Khona niyakwamukeliswa. Isiphiwo sikaMoya Ingcwele ngokuba lesithembiso ngesenu. Nesabantwana benu. Esabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Okay, bonke abafuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu baza kusinika iphone call noma imqhafazo noma umbhalo noma i-email address isikhahlamezi phecelezi ukuze ke bangene emanzini uNkulunkulu evumile. Siyacela uNkulunkulu ukuthi asenzele umusa ezintweni zonke. Sikwazi ukufinyelela eqinisweni. Ngamandla nangomusa kaNkulunkulu.
Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asivule ukuqonda ezintweni zonke. Singasiboni isilungile. Singalinge sizincome kuye ngokuhlakanipha kwethu nezinto esizibona zi-right. Kepha makube ukuthi uyena uyasiphelelisa simbonge ngokusisiza ezintweni zonke. Siphinde futhi sibonane kusasa ekuseni uNkulunkulu evumile uJesu Kristu uyinkosi. Usivale umkhuleko. Baba wethu usemazulwini, uNkulunkulu onamandla, siyabonga Nkosi uJesu. Siyacela Nkosi izwi lakho liqhubeke njalo livula amadlebe ezithuli. Lapho khona isitha Nkosi sizama ukuphuthekisa ukuqonda nokuzwa kwethu ngamandla obumnyama. Siyacela Nkosi uJesu, siyakhala kuwe ngokuba Moya Ngcwele sikulambele, siyakudinga Nkosi. Siyacela Nkosi uJesu Kristu ungafezi izwi lakhulunywa nguMoya Ngcwele ngo-Isaya ukuba banezindlebe kodwa bezwa, banamehlo kodwa baboni. Ngaphandle kokuba mangase bavumela izinhliziyo zabo uziphulukise wena Moya Ngcwele, babone ngamehlo abo, bezwe ngezindlebe, nezinhliziyo zabo zizondelele wena Nkosi uJesu Kristu, zifune wena Nkulunkulu ngokupheleleyo ngomoya nangeqiniso. Siyacela Nkulunkulu onamandla uphulukise yonke imimoya yobuqhuni ewukhula ezinhlizweni zethu, esiholela ekufeni nasekulingweni ngokungaqondi, ngokuba Nkosi silawulwa inyama, ngokuba inyama Nkosi ayinakho ukulunga. Kepha siyacela Moya Ngcwele wehlele ngaphakathi kwemizimba yethu, wena Nkulunkulu waphefumulela umoya wokuphila, ukuba silenze ilisizwe ilizwi lakho, siphenduke ngokuqonda nangokukholwa ngomoya nangeqiniso. Kukhazimuliswe wena Moya Ngcwele, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, Nkosi uJesu Kristu. Kube udumo nenkazimulo kuwe Nkulunkulu wethu osemazulwini, kuKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Khazimuliswa manje naphakade Nkulunkulu onamandla. Siyayinikela imizimba yethu Nkosi kuba yibe ngomhlatshelo ophilileyo noyiphunga elimnandi phambi kwesihlalo sakho sobukhosi, ukuba yenziwe intando yakho Nkulunkulu onamandla. Siqhutshwe nguwe Moya Ngcwele kukho konke ukulunga nokuphenduka nokushisekelwa. Siyenze intando yakho Baba wethu osezulwini, kuKristu Jesu yena yedwa oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.